Sekusukhuluma ey'nkundleni zokuxhumana uma ngabe-ke omunye womaskandi eveza ukuthi le moto akukaze kwaba ekaMthandeni. Ngisho ngaphenye ey'ncwadini zobabamkhulu akukaze ningadukisiswe njengoba umshove ebonga ukuthi uphiwe esethi uzayithengisa athenge isikwele. Into engekho leyo kukhohliswa nina ukuze nikhiphe emqondweni le moto yakwaMdletshe enquthu. Lo baba wenikwa kuvalwa ihlazo. uMasondo usondelene kakhulu nabanikazi bale moto. Maniphika vezani iphepha manje. Ngethukeni-ke le moto yafika mzukwane uZuma ethatha uMacekeceke. Kanzakwethu inkulumo-ke esherwe umnikazi weFortuna laphana-ke ey'nkundleni zokuxhumana, ikakhulukazi laphana ku-Facebook. Uzokhumbula ukuthi Gqoka Melisha lephe umshovo imoto-ke ekuthiwa ubhova, imoto-ke ebidume kakhulu laphana ey'motweni zeGqoka Melisha njenge-Range Rover, njengoba-ke kwaba iyona moto eyamakhela udumo ngokutalajwa kakhulu, kwaphindwa futhi kwayimoto eyabekwa amabala kakhulu. Umshovo uphiwe yona njengesipho P wasekuveza ngokusobala ukuthi cha, yena ngeke aze akwazi ukuyi-maintain-a, kodwa-ke ucabanga ukuthi ayidayise athenge isikwele silande isitafu emayini. Ngaphandle ukumosha isikhathi sakho mntwana sekhaya, angizuvula lakho mayelana nalolu daba.